lonke nawo ikhona ukuthi ngithini mina awufuni bakulenza Ungathini kwena ukhuluma kakhulu? lalela khohlwa ukhuluma kakhulu lokho engishoyo mina ukuthi njengoba silathi Ubaba usemithingini. Mina ngidinga ubabhisi. Cabanga nje sesenza le nto. Right under his nose, no? his nose lalela ngiyakunakufa impela lo anginankinga nalokho kodwa leyo ukuthi nami nangifuni manje nje ngone ngakhona ngiyekele Uyigwana mfa. Ngoba phela bengithi nje igijimisa igazi. lalela uyawabuyiswa ke lawo mazwi akekho obisi nobisi thathu iy'ntwana uyibona lo noma ungangithi hayibo ema Ukhuluma kakhulu. imango uvuliwe umnyango hawe ma maye babo